Ke umzukulu noma ke enimaziyo ngengoma kaDali wami. Cha bafowethu, nje ngidlulise okukhulu ukudabuka noma ke ungaphatheki kahle ngendlela osekwenzakale ngayo. Sizuleke ukuthi ingoma igcine ikhishiwe ohlwini lwengoma ezizohlukanisa unyaka. Lokho-ke bafowethu akusikho-ke okwami, ngokwenu, ngoba uma ngabe buvotela ingoma kaMzukulu, ubuwavoteli yena uMzukulu, kodwa buvotela umaskandi wonkana, ubuphakamisa futhi igama likamaskandi. Namanje-ke bafowethu, ngiyacela ukuthi kukho esikwenzayo, sikwenze egameni lokuthi silwela igama likamaskandi. Njengamanje Ukhozi lusinikile imbangela eyenza ukuthi ikhishwe ingoma, noma-ke singagculiseki isizathu abasitshela sona, asigculiseki ngaso. So bengicela abafowethu ukuthi kube kunina, Ukhozi lubhaleleni, msana ukuncisha ithuba lokubhalela, ubhaleleni Ukhozi, nenze yonke into, ningene ko-Instagram, ko-Twitter, lu-tag Ukhozi, kwenziwe yonke into ngendlela. Kodwa nje-ke bafowethu, ngicela kini i-support kamaskandi, ngeke size siyithathe ndawo ngaphandle kwenu. Lokho bafowethu enginxusayo njengamanje. Daliwa mawusankulu nakancane.